Oh Nkosi, hayi isukile bafana bakithi kusasa, hhayi kunjalo bafana bakithi. Uyabona le game le bafowethu, igemu enye enzima. Hawu Nkosi yami, saze savelelwa samasadawana. Uyabona iMamelodi Sundowns ngilindele ukuthi idlale ngempela ibhola lisezingeni eliphezulu kule game. Siyayidinga bafowethu iwini, siyayidinga ngoba kusangenzeka nayo i-Orlando Pirates bafowethu ama-point iwadrophe. Akukakapheli, i-Sundowns kusanento esayidlalelayo bafowethu. Yabo, so ngempela iMamelodi Sundowns kumele ivulele induku bafowethu, kumele idabule bafowethu, isiwelele bafowethu, kumele sidatshulwe, kuyaphoqa. Ayikho enye indlela, ayikho. Yabo, and-ke futhi-ke ngifuna namagoli kule game. Amagoli bafowethu ngiyawafuna ngoba kunengozi engase yenzakale manje. Ngathi le league singase i-decide-we ngamagoli. Angisaboni kahle, angisaboni-ke manje kahle. I-Sundowns kula magemu amabili asele ayishaye amagoli bafowethu. Hhayi, kwaze kwanzima.